hayi wena ukukhoza mina ngizokutshela mina thina sibamba i-secret yempilo mfethu, sibamba i-secret ye-life. Ngqo uqondile u-showcase ayidinge ukuprove le i-proof kumuntu cause ungasikhohlisa thina kodwa i-proof kumuntu la sibamba u-showcase baba awudinge incazelo lo ngoba i-proof kumuntu. Yabo izinto thina esizaziyo siyikhulumile ziyawenza umehluko futhi ziyawenza nakuthina. The only thing thina we just need to do is simple, is to just trust the process. Inner state ihambisana ngqo ne-outer state, akuyona mismatch. Ngeke usithole siseyindaweni ezithile engamatch nathi. Ngoba khona umuntu kuyimanje osendaweni ethile ophila impilo ethile kodwa ayihambisani nale inner state yakhe. Ukhohlisa thina nje. Yabo. Ngokunjalo futhi khona umuntu ongekho kulesi state wena ocabanga ukuthi sibalekile uma usibuka materially. Kodwa ngikutshela ukuthi unakho konke and it's just trusting the process. Because mawazi ukuthi utshale imbewu e-right endaweni e-right, sephi isidingo sokujaha ukuthi ubone kusasa sekuyisihlahla esibhekile usungakwazi ukuthi uqhuthulule kusona ama-fruit. Sikuphi isidingo salokho ngoba you know exactly ukuthi kuzokwenza lento efuna ngoba now you don't live by default, you live by design. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Yabona masuke siyishare lo information. So singafuneki ngqonywa nakuduma nakuqama. So nje si fascinated by lelo qiniso sisuke sesilizwile ngoba thina sinobuntu futhi siyaphila siyaye sibe nayo lento ethi yazini, if I eat something there is very delicious, I would also like you to taste it yabo for yourself. That is why we share all the secrets of knowledge without expecting anything yabo, and we are not even afraid that you're gonna use it and be someone who is better than us. No, we are not intimidated by that because we know deeper than that. We cannot even kill you for anything. Yabo, we cannot even backstab you for anything. Yabo, because we know that we have it all. We have it all, everything. Even what you have, when I have it as well. Because I don't live by design. I don't live by default. I live by design. Yabo. Khona lento ekuthiwa ukwazi. Yabona lento ekuthiwa ukwazi. Lento ekuthiwa ukwazi akona ukukholwa nokubelieve lokho. Ukwazi, knowing. Yabo. You know about something even if you don't have the proof, but